Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukela kwi-channel ehamba phambili ngezwe. Mina ngazi ukuthi-ke engiveza ngintuthu ngakhona bathi iLast bona amakhumete. Mhlawumbe bakuthi usemusha kuleli khasi se-radio Nkezwa, ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke ucula maskandi igcome lisha licacisa ngokuzithulela laphana-ke mangabe ixatshwana nentokazi uZimdolo. Kuzokhomela ukuthi-ke kuleli viki esiphuma kulo kwaba-ke nomdonsiswano phakathi kukaZimdolo uZimipho Mntakabiyela, umsakazo Ukhozi FM, kanjalo nensizwa igcome lisha laphana nokuthelelekene ukungxabana begcine siphumela emphakathini ngodaba nje oluthinta laphana i-microphone okanjalo i-Mothers of All Maskandi Festival. Igcome lisha-ke likusho lokhu nje kwi-interview kade nabo nelinye lamaphephandaba okuyisolezwe lapho ekade phenywa khona insizwa uThokozane Indlovu laphana kuchazeke ukuhlekisana kwabo noZimdolo laphana ukuthi-ke bake bahlekisana kwase kufika isikhathi sokuthi-ke no abayeke ukuhlekisana. Wase echaza ukuthi isisula sidolile, asazi ukuthi mhlawumbe-ke uchaza kuphi ukuhlekisana noma uchaza ukuhleka lokugigitheka noma lokuhleka lokuthandana lokhu. Wase echaza ukuthi-ke mayelana nengxabano yawo ukuthi wayesithulela mhlawumbe uma ngabe uZimdolo kubonakala ngathi umugele ekhanda laphana. Uyachaza ukuthi umuntu wesifazane uhlezi right ngaso sonke isikhathi, uma ngabe neconsi kumele umlinde kuze kuphele iconsi, ungaphikisani nayo ngoba labantu-ke banamalungelo. Ngazi ukuthi angande kakhulumena naye inkulumo Mthandeni eqoshiwe laphana uZwele esichazela namathupha Mthandeni igcome lisha umfoka amanqala. Ngazi ukuthi-ke siphatha kahle, ibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.